Bozani, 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 Bozani. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 bum ba-dum, bum ba-dum. Ngiyenemukela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile, ungangibiza Teacher Lungi, Mam Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili iminyaka engaphezu kwe100. Isihloko sendatshana yethu yanamhlanje sithi Ingwenya. Ngicaphune kule ncwajana uMasihambisane webanga lesi-3. Ake sizwe ukuthi luphi ulwazi olusha ebesingalwazi esizolithola ngalesilwane lesi ingwenya. Ingwenya yisilwane esikhulu esisabekayo esihlala emfuleni. Izilwane zonke ziyayesaba ingwenya ngaphandle kwemvubu kuphela, okungathi ingumhlobo wayo. Ingabe kwenziwa ukuba lezi zilwane zihlala ndawonye emanzini yini? Ngesikhathi sasendulo, izwe lisayihlane nabantu bengakandi kangaka, zabe ziyinkathazo kakhulu izingwenya emazibukweni emifula emikhulu. Ingwenya ingumkhohlisi omkhulu. Kufuneka ukuba umuntu aqaphele uma ehamba osebeni lomfula onezingwenya ngoba angaze athuke esezithela kuyona engayiboni. Iyaye iphume emanzini, ihlale esihlabathini nje noma kusemadwaleni asosebeni lomfula. Ithule ithi du, phela isuke icuphe ukubamba izilwane ezisuke ziyophuza emfuleni. Kayisheshi ukubonakala uma ilele lapho esihlabathini. Uma ingwenya isemanzini ungeke wayibona ukuthi ikhona uma ungazi ukuthi ibonakala kanjani. Ungabona intwana encane nje izintantela emanzini, uzocabanga ukuthi yilongwe kanti uyena-ke ufeleba omdala. Kusuke kuyikhala lakhe lelo elivela ngaphezu kwamanzi. Uma ingwenya isibona isilwane siphuza noma simi osebeni lomfula, iyaye itshuze ngaphansi kwamanzi kungabonakali nakancane ize ifike eduze kwaso bese isishaya ngomsila wayo omude, ibisisihudulela phakathi emfuleni. Lapho-ke ifike isibambe ngomlomokazi wayo omkhulu bese isicindezela phansi emanzini size sihilwe sife. Abanye bazomangala ukuthi akayihili ngani amanzi yona ingwenya lena, njengoba isuke iwuvulile umlomo uma ibambe isilwane emanzini. Nakhu-ke okwenza ukuba ingwenya ingahilwa ngamanzi. Phakathi emlonyeni wengwenya kukhona
izixebeledu zenyama ezimbili eziqine kakhulu. Uma ikhamisile, ziyaye zihlangane lezi zixebeledu kuthi ngci kungadluli lutho nempela kuzona. Yikho nje kuyaye kuthi uma ibambe isilwane ngomlomo angangeni amanzi. Ake sizwe-ke manje ukuthi ingwenya iphefumula kanjani. Amakhala engwenya asenhla kakhulu ngasekhanda, ahlale evele ngaphezu kwamanzi wona. Yiwona phela lawa ayaye avele emanzini kube sengathi yilongwe. Ngakho ingwenya iziphefumulela kahle nje njengezilwane zonke. Imihlathi yengwenya iqinile kakhulu. Uma isike yasibamba isilwane, asibuye siphunyule. Kunjalo nje namazinyo ayo aqinile kakhulu futhi akukhali sengathi ahlala elolwa. Isikhumba sengwenya siqinile kakhulu futhi sinohlonze. Inhlamvu yesibhamu kayingeni kalula kusona. Yikho lokhu abantu babengavamisile ukuzibulala izingwenya ngoba babesebenzisa imikhonto, kanti akuyona into elula ukuba umuntu asondele eduze kwayo ayigwaze bukhoma. Abadala bathi zazibaqeda abantu nempahla izingwenya emazibukweni othukela naweminye imifula emikhulu ngezikhathi zasendulo. Iphela kanjalo-ke indatshana yethu yanamhlanje. Ngiyethemba kuningi okusha enikufundile ngalesilwane ingwenya. Siyabona futhi ukuthi kungani sibizwa ngokuthi siwumkhohlisi omkhulu nokuthi siyingozi enkulu. Siyobuye-ke sihlangane ngokuzayo sizwe ukuthi yiphi enye indaba ehlabahlosile yesiZulu esizoyifunda. Nisale kahle emakhaya. Thank you for watching. I hope you come back for more stories which will help encourage the speaking and the understanding of isiZulu. And more importantly, to encourage the younger generation to be excited about isiZulu, to enjoy isiZulu